kwanele wakwaSokhela mayelana nale event ezobe ila endaweni yase-Accenta iBhulwa FM. Okay, ngicela nje ukuthi ubingelele ubatshele nje abalaleli ukuthi ungubani oqhamungaphi bese nje siyaqhubeka nayo nje le interview into encane nje abalaleli beBhulwa FM. Ngibingelele kubona bonke aBhulwa FM. Lo okhulumayo ukwanele wakaSokhela owaziwa kakhulu ngo-DIT imbongi yomdabu. Ngokokudabuka-ke ngidabuka khona la ezweni laseBhulwa, kepha isikhathi esiningi isichitha ngisentabeni zaseThekwini eWestville ngokokuzama impilo. Okay. Sibonge kwanele. Ngicela nje utshele umlaleli osekhaya ofisayo ukwazi ukuthi ngabe kuzobe kwenzakalani la e-Accenta mayelana nale event ezobe ikhona. Ngicela ukuthi bonke abalaleli abazokwazi ukuthi balalele lo msakazo weBhulwa FM bangaphuthelwa kakhulu ngomhla ka-12 Disemba, okusho ukuthi isonto elizayo leli siya kulona kuyobe kuLwesine. Siyobe silapha eBhulwa Art Center. Umcimbi angingasho ukuthi umcimbi, umkhosi omkhulu weminyaka ngeminyaka. Kulo nyaka lo sekuyi-4th annual festival esinayo ebizwa ngezindaba zobuciko annual festival event eba njalo ngenyanga kaDisemba mase kuphela unyaka. Lapha suke sesiwuvala unyaka wezobuciko, la suke simema khona wonke amaciko nabo bonke abathandi bobuciko ukuthi abahlangane bazothamela izindaba zobuciko. Kuzobe khona amaciko amaningi ahlukahlukene akhona la endaweni yaseBhulwa nakuyona yonke iHarry Gwala district abayokwazi ukuphumelela bawube khona. Kanti okubalulekile-ke ukuthi kuyobe kungenwa mahhala, ayikho into obikhokhwa ukuze abantu bakwazi ukuthi bangene khona. Kungenwa nje mahhala. Umkhosi uyoqala ngehora lesishiyagalolunye ekuseni, oku-9 loyo wasekuseni, mese uze uphele lapha ntambama. Abafisa ukungenela nabafisa ukuba ingxenye yomkhosi kubalulekile ukuthi baxhumane ne-DIT Live Media noma bazame ukuxhumana ney'nhlaka ezingakwazi ukuthi zibasize ukuze bathole imininingwane ephelele ukuthi kungenelwa kanjani sekutheni banandise ngalolu suku.